Ngiyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyanamukela ku-channel Isikhathi Sezwi lapho sifunda khona, sikhula khona futhi siphila ngezwi likaNkulunkulu. Lungisa inhliziyo yakho ngoba namhlanje sizokhuluma ngokuxolela, i-forgiveness. Hlala nathi ngoba sekuyisikhathi sezwi. Kodwa ngaphambi kokuba siqhubeke, ngicela siqale emkhulekweni. Asikhuleke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyabonga ukusilonda kuze kube imanje. Bazalwane, ukuxolela akusho ukuthi abakonanga futhi akusho ukuthi abakulimazanga noma bakwenzanga kuwe lokhu abakwenze khona. Or akusho ukuthi vele ukhohlwe nje ngakho and move on nempilo. Akuchazi lokho bazalwane, futhi angeke kwenzeke kalula kanjalo. But ukuxolela kusho ukuthi uyabukhulula ubuhlungu, ulahla inzondo, futhi uvumela uNkulunkulu athathe isisindo salobo buhlungu noma saleso simo esikwehlakalele. Bazalwane, ngifuna-ke sivulisane amehlo kulolu daba. Uyazi yini ukuthi isitha sinamaqhinga okuvimba impumelelo? Ngoba indaba ayikho ngalowo muntu, kahle kahle indaba ingawe. Kufuneka wena, kufuneka i-reaction yakho, kufuneka inzondo yakhele kuwe, kahle kahle kuzo-attack-wa wena. It's just that kusetshenziswe lowo muntu nje otholakale available ngaleso sikhathi. So bazalwane, ngicela sihambe siyofunda laphana ivangeli ngokaMarku uchapter 11 verse 25 and 26. U-25 uthi, uma futhi nimi nikhuleka, thethelelanani. Uma ninamagqubu nomunye, ukuze uYihlo osezulwini anithethelele iziphambeko zenu. Uverse 26, kepha uma nina ningathetheleli, noYihlo osezulwini akayikunthethelela iziphambeko zenu. Amen. Lokhu kusifundisa ukuthi ukuxolela kubaluleke kakhulu even empilweni yakho yomkhuleko. Ukuxolela bazalwane, njengoba ngishilo ukuthi akusiyo into eyi-option kuthina, kubalulekile ngoba njengamanje evangelini lapha ngokaMarku kuyazivezela ukuthi
ukuze uNkulunkulu asithethelele kumele nathi sithethelele laba basixolele. Shuthi if wena kunomuntu ongamthetheleli noma kunomuntu ombambele igqubo, kuthini kuwena ngoNkulunkulu kwezakhe izono? Because kuyiqiniso ukuthi siyona usuku nosuku, kuyiqiniso ukuthi siyahluleka endleleni ngenxa yobude bendlela, sinezono zethu nathi esimona ngazo uNkulunkulu. So if wena uthi awuzukuxolela ubani, ithini indaba yakho noNkulunkulu? uNkulunkulu uzokuxolela yini? Ngoba lisho kanjalo iBhayibheli. Futhi kunama-verses amanye ahlukene akhuluma kakhulu ngokuthi xolela ukuze nawe uzoxolelwa. So if kuthiwa awuxoleli, ithini indaba yakho noNkulunkulu? Uyakuxolela noNkulunkulu, lithini iBhayibheli? So bazalwane, ilokho nje ukuthi kucaca ukuthi ukuthethelela noma ukuxolela akusikho kwabasindisiwe noma akusikho kwabakholayo, kodwa okwawo wonke umuntu odalwe uNkulunkulu. So kuyasibiza ukuthi sonke asixolele bazalwane. Amen. Ubungozi bokungaxoleli. Njengamanje sizoxoxa ngendaba yobungozi bokungaxoleli. Ngenzeka ukuthi wena you have made your decision yokuthi you know what, angeke ngize ngimxolele uba uyoza ungena egodini. Okay, kulungile. You have made a decision yokuthi indlela angihethe ngayo, abantu abazi indlela angilimaze ngayo noma ngibetray ngayo noma into ayenze kumina. And it's who, hayi ngoba makuthiwa xolela ayibukelwa phansi into ayenziwe kuwena. Ibhlungu iyaziwa noma iya-understandeka, and okunye futhi kuwukuthi akusho ukuthi ngoba nakhe kwenza ubuhlungu sokufanele kumxolele ube right yena, wena yakho ipain yakho noma ubuhlungu bakho athendwa. No, akusile iqiniso lelo. But kunobungozi obukhona bokuthi wena uzoyibamba leyo grudge noma uzohlala ungamxoleli lowo muntu. So number 1, uma ungaxoleli uyazibophela ebuhlungwini, awukhululeki, nenhliziyo yakho ilokhu iqhubeka nokukhuleka zakhe izono. Number 4, unikeza isitha imvume or a legal right empilweni yakho. Lapha kuSambulo chapter 12 verse 10 usifundisa ngokuthi isitha siwumangaleli wethu, usimangalela imini nobusuku. Uyazi yini ukusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi kunemkhuleko yakho evinjwe ukungaxoleli. If uRevelations lapha chapter 12 verse 10 esazisa ukuthi uyasimangalela ubusuku nemini, kuchaza ukuthi lokho kunemkhuleko yethu athi uNkulunkulu esefuna ukuyenza, noma kunezinto athi uNkulunkulu ufuna ukuzenza empilweni yethu, ebese umangaleli oyisitha azoma athi awukwazi ukwenzela usibanibani lokhu ngenxa yokuthi uphula umthetho wakho, akamxolele ubaba wakhe, akamxolele usisi wakhe, akamxolele uma wakhe, akamxolele lo umzalwane wakhe. So ngaleso sikhathi ek-accuse ngaleyo nto, vela izukwenzeka lento ofisa ukuthi iyenze.
lesi sifo but uNkulunkulu healing akayenzi, kungenxa yokuthi kunale unforgiveness ohamba nayo okumele uthi go through yona uforgive noma uxolele lowo muntu, and then healing izobe siyayifikela. Amen. Uxolela kanjani-ke? Iyiphi indlela oyisebenzisayo ukuze uxolele? Ngizo-highlighter on the few bazalwane. Ukuxolela ngeke kube lula futhi ngeke ukukhuluma kwakho noma ukuxoxa kwakho kuzosiza ukuthi kuqala iprocess ye-healing, kukhameke lobubovu noma kukhameke leli thumba elingaphakathi kuwena lenzondo noma lokulimala. Number 2, khuluma ngomlomo wakho ukuthi uyamxolela futhi uyamkhulula usibanibani. Kusho ngomlomo noma kungakafiki enhlizweni, ngingakavumi ngaleso sikhathi, kodwa kule process oyenzayo kusho ngomlomo uthi sibanibani, ngiyakuxolela, ngiyakukhulula enhlizweni yami. Number 3, vumela uNkulunkulu kube uyena umahluleli. Muvumela uNkulunkulu ukuthi kube uyena okuhlulelela lolu daba lwakho noma odila nodaba lwakho, musukuyithwalela wena. Nikeza yena konke, yena uzodila nalo ngendlela yakhe, uzohlulela ngendlela yakhe, wena lususi kuwo. So ingakho ngithi mvumele ukuthi kube uyena umehlulela. Udlule kodwa omunye kuye kube iprocess ende. Amen. Iziphi izinzuzo ozitholayo ngokuxolela? Okay, fine-ke sengixolelile-ke, yini engizoyithola mina noma what are the benefits okuxolela kwami noma i-forgiveness? Number 1, ukuthula okuphelele kuwe. Once inzondo yaphuma, once lakhameka leli thumba, wadila nale pain, uzoba nokuthula okuphelele enhlizweni yakho, futhi awuzukuba nawo lento le yokubophelana enhlizweni. Amen. Number 2, ukukhanya kwenhliziyo, iba lula kusuke laleli thunzi lenzondo.
Number 3, ukuphila ngaphandle komthwalo. Because asikhuluma iqiniso bazalwane, ukuba negrudge noma ukuzonda umuntu, uphila unamthwalo. Kuba nalowo mthwalo ohlahla lokhu ucabanga, ohlahla lokhu ukhulisa la ngaphakathi kwena leyo nzondo, lokhu ikhulisa. So once nje wamxolela lowo muntu wamkhulula, uyasuka umthwalo enhlizweni yakho. Number 4, ukukhula kwezikamoya. Asukile ama-limitations. Njengoba ngishilo ukuthi ungaxoleli kwenza ube nama-limitations even kwezikamoya. So once wawasusa lawo ma-limitations, vele isitha asizukuba nama-accusations abheke kuwena. So uzokhula spiritual nasey'ntweni kaNkulunkulu. Number 5 and the last, ukuqaqeka kwamafindo empilweni yakho, ukuvuleka kweminyango ebivalwe isitha sikumangalela ngokungaxoleli. So number 5 and the last for now ukuthi kuzovuleka iminyango ebekade ivalwe ukuthi wena uxolele. Kuneminyango yethu kufanele ngabe kade yavuleka empilweni, but isitha simile silokhu sisimangale sithi kodwa uNkulunkulu akaxoleli. So lezo zinto zigwema ukuthi kube nezinto ezenzakalayo, kube namafinda aqaqekayo empilweni yakho, kube namafinda aqaqeka ekhaya lakho. Yabo, thola ukuthi kunini ukhulekela abantwana bakho, kunini ukhulekela ikhaya lakho, kunini ukhulekela umyeni wakho, noma kunini ukhulekela unkosikazi wakho, ukhulekela abantwana bakho, but izinto bezingenzeki because lokhu wabamba leli qubu lokuthi woniwe ugogo, woniwe u-anti, woniwe uma wakho, noma woniwe umzala. Ngalesikhathi umkhulula, ama-benefits akho, uzobona izinto zivuleke emzini wakho, uzobona izinto zenzeke emzini wakho. Ningizwe kahle bazalwane, angisho ukuthi isitha sinamandla ukudlula uNkulunkulu, no, asinawo amandla, but kunezinto, kunama-spiritual laws okusebenza njengoba ngishilo ukuthi life is spiritual before ifike la. So kunezinye izinto ezihamba ngokomthetho ukuthi uvele ngoba wena umonile uNkulunkulu awuxolelanga, vele kunezinto ongeze ukuyithola ezizokulimitha empilweni. Ingakho ngithi uyas-accuse, abalisho njalo iBhayibheli lithi uyas-accuse imini nobusuku. So ngalesikhathi esi-accuse vele kunezinto zethu anomthetho ukuthi as-accuse, noma une-legal right yokusi-accuse. So uma usuxolele usuke ngasenalutho azoku-accuse ngayo, especially about i-forgiveness. So izinto zakho ziyavuleka. Ukuxolela kuyamshintsha umuntu ngaphakathi, ngaphambi kokuba impilo yakhe ishintshe ngaphandle. Amen. Ubona ngani ukuthi awuxolile? Mhlambe omunye uzosho ukuthi hayibo ngamxolela nje ubani ngadlula kukho, but uthola ukuthi awumxolelile. So ubona ngani-ke ukuthi uxolile? Nazi izinto ezimbalwa engizozishare obona ngazi ukuthi awuxolile kulowa muntu noma awudlulile kulesiya simo esasikwehlene. Njalo number 1, njalo uma kuvela okukhulunywa ngalowo muntu noma ngegama lakhe, awubi nakho ukuthula. Kuba khona lento evusa ulaka kuwe ulimale. Ngaso sonke nje isikhathi uma wezwa kumentionwa igama lakhe noma kukhulunywa ngaye noma bekukhulunywa kahle, but kuba nalento evukayo engeyinhle enhlizweni yakho, isayini yokuqala leyo ukuthi kahle kahle awuxolile. Number 2, kuba nama-limitations empilweni yakho kamoya. Uthole ukuthi uyakhuleka futhi uyamthanda uNkulunkulu, kodwa awukhuli kweyikamoya. Ulokho ube ingane, lokhu ume kwi-stage esisodwa. Abantu bayakhuluma ngezinto uNkulunkulu abazizwe ezisho, wena awufiki kulowo level. Okungenzeka ukuthi kune-unforgiveness ekhona enhlizweni yakhe. Isizathu sesibili leso esho ukuthi ngenzeka ukuthi kunalo muntu ongamxolele noma kunale nzondo ekhona enhlizweni yakho. Number 3, uhlale umcabangela izinto ezimbi okanye umplanele izinto ezimbi, uyajabula uma uzwa izinto ezimbi zimehlele, kukunika induduzo, kodwa futhi nayo leyo nduduzo ayikho enough because ayikwenze bese uyaphelela. Yabo, kuthi mangabe kukhulunywa izinto ezimehlele ezimbi, uzwe ngathi kuba naleyo nto ekududuzayo, noma uzothi ngenhliziyo noma ungakuphimiseni noma ungakusho komunye umuntu uthi hey uyalayeka, vele mina akekho umuntu ongonayo, bese impilo yakhe ibalula. Yabo, noma impilo yakhe iphinde ilunge. Lo nto ikhombisa ukuthi awukazi umxolele, usamplenela. Mhlawumbe uthothi omunye uyamplenela ukuthi ufuna ukumenza lokhu, noma ufuna ukuyiphinselela. Bazalwane, impindiselo akusiye yethu. Ingakho ngithe ekuqaleni nikela kuNkulunkulu kube uyena owehlulela udaba lwenu, because impindiselo akusiye yethu. So ke uyileyo sign esithathu ke ekhombisa ukuthi
awumxolele ukuthi umfisela izinto ezimbi noma ufisela ngathi ngehlelwa into embi engathi engayizwa nalobuhlungu nawe wabuzwa, awuzenzi. It's because lenzondo isasekhona, awukakamxoleli. Lokho kusho ukuthi awuxolile. Cela uNkulunkulu angenelele kudaba lwakho. Amen. Ngiyabonga abazalwane ithuba lokungilalela. Ilokhu nje bengenakho ebengifisa ukukushare abekubekwe umoya ongcwele enhlizweni yami. Ngicela sikhuleke. Siyabonga ukubukela. Sekuyisikhathi sezwi.